Izakhamuzi zaseMohlakeng beziwotha ubomvu namhlanje zithungatha abantu abakuleli ngokungemthetho. Zishise imijondolo yabo zabamba umuntu oyedwa zamnikela emaphoyiseni. Umphakathi ufuna kuqedwe nya izenzo zokumba igolide ngokungemthetho kuvalwe izimayini ezingasasebenzi. The Zamazamas must go out in our place. We are sick and tired of them because they are we are not safe with them. They rob our children, they rob our spouses, they rape our children. At the moment right now, because of what is happening, I feel right now that we are not safe in this community. As you can see, if these illegal miners are not rooted out of our community, then we won't be safe. Lembhikisho ebhebhethekiswe ukudlwengulwa kwabesifazane abayishiyagalombili eWest Village eKrugersdorp iqale ngesonto eledlule eKagiso eMogale City, kanti kubonakale isigameko esifanayo naseBekkersdal. Amaphoyisa nawo asemkhankasweni wokuqeda ukumbiwa kwegolide ngokungemthetho. Iziphathimandla zisiqaphe ngeso lokhozi isimo.